igagulela kwezinye zezinto, kodwa kungcono ukuthi asichazele ukuthi kusukaphi, ngoba kuningi okujivazayo okungamanga nokugcina sekuthuke abantu. Ubaba uMsweli khona umuntu ozwamthuka wathi wadlela unkosikazi nani embhedeni angazi kuphi kanjani njanyana. Yebo siyakwazi ubaba uMsweli wakwakushera lokho, kodwa akusiyona into engakhulunywa abantu abangangathi ama-born free. Ncukumana mfoka Miyaza, kubuhlungu kuyaqaqamba. Ingwenya ubaba uMsweli ubaba kwabaningi, ubhuti kuthina. Okubuhlungu umuntu futhi engimaziyo personally, engisondelene naye, engaziyo ukuthi akasoze enza into yokuhudulela isithunzi somunye umuntu. Ngiyacabanga ukuthi leya visit yakhe mhlambe iqopheke engxenyeni ethize eyodwa. Okubuhlungu ke mina ngizwela bonke abathintekayo, ngaba umculo uMthandeni naye igama lakhe elithinteke kabi, ngaba ungizwe kube ubaba uMsweli obeye ngokuhlukile. Kodwa ke sodedela umndeni ngoba uSigwebo Sentambo uqinisile mothi umalume wakhe uyena ongachaza kangcono ukuthi kwenzekeni, udaba lumi kanjani kanje. Ngiyazi ukuthi abantu bakithi bathi mase bezizwile kahle isitori ngobunjalo baso bakwazi ukuthi behlise umoya, bahoxise ezinye zezinkulumo ezilumelayo ezikhulumekile kumuntu ofana nobaba uMsweli. Akekho ekufanele ajivazwe, athunazwe, ehliswe isithunzi. Ngaba umculi, kungaba ubaba wekhaya, naye ulekelela indlela ayalekelela ngayo. Ngiyabonga kakhulu Qhawule Maqhawe. noma uyihlaba esikhonkosini. Ulokhuzana ubaba uMsweli umuntu osemphakathini noma ophila ngomphakathi. Ngicabanga ukuthi okuningi akumele masizwe izinkulumo kube khona izinkulumo ezisuka ngasesayidini lapho kuthiwa zehlukanisa umphakathi, ngoba unendima, usemlandweni kakhulu ngobubele bakhe ukusiza umphakathi, esebenzisana futhi nomphakathi. Kuningi kakhulu nje, siyamhlonipha. Kumina futhi ngicabanga ukuthi uyangizala njengawe Mbongo. Ngicabanga ukuthi uyangizala, ubaba uyikhona konke. Kuningi kumele ukuthi sikulungise ngoba siphila khona la. Phela mahlala kwa social media Mbongo sithina sesiwumndeni noma sesiwumphakathi owazanayo. Nisekhona Mbongo ngazi noma Mbongo. Hey, angithi lezi zinto phela ukucindezela inkinobho lezi. Uyazi kunomngani wami insizwa sasikade sitholana kakhulu nayo, umfoka kaMkhize eyayilapha ya Richards Bay, eyaba nebhadi ke yalimala. Yes, angazi usumthola uSigwebo Sentambo. Ngicabanga uzongena manje ngo-22. Okay. Uyayazi uSigwebo Sentambo leyo nsizwa. Ngiye ngithi ke mina isikhathi esiningi empilweni iqiniso elifunekayo. Mawindoda kufanele kulimele iqiniso. Ngiyacabanga ukuthi izinto ziyaphuma esandleni ngokulahlekelwa yiunderstanding. Yebo nathi mina nje I deal with governmental issues. Ngithinteke lana lapha ya iplatform lengiranayo. Kuba buhlungu kwesinye isikhathi ufika ngokunye abantu bajike bona bagcine sebekweqisa, ugcine sewungena kokunye. Mhlambe kuyobaleka ukuthi sizame nathi ukuk-avoida ngoba uzithola ugaxela ungaqondile, ngoba ngiyacabanga ukuthi kubuhlungu ngempela ukuthi umuntu ofana neNgwenya ubhuti Ayanda ngiyazi ukuthi uneutral njengami, akanacala noma akanasayida alithathayo. As much as usukufisa ungisho ukuthi umkhonzile akufanele kodwa ukukhonza kwakho lo mkhonzile kugcina kujivaza. That's a problem. Iphutha nje ngilibeka lapho kuphela ukuthi ujivazeke ngephutha uMthandeni akufanele, ngoba naye ngiyacabanga ukuthi wayeye ngesihle. Uyabo? Angiboni ukuthi khona ekushilo ngoba kubuhlungu ukuthi naye akhulunyelwe ngashongo lutho ngoba kukha kusho. Uyabo? So
ziningi izinto ezibabhlungu ukuthi wonke umuntu uye ngoba phela kukho kushiwo umsweli okade kukhulunywe ubaba i-legend, the living legend nayo kwesinye isikhathi ukhuluma unganaki kanti inkulumo ayisohlala kahle. Kunensizwa enye engangizwana nayo ngiselapha eGoli umfoka Jimbliza uNkalankala eyasithela isiyadlula emhlabeni yayithi Mbovu ngisho ngalithiwa umthakathi ngiyofala ufa khona mina ngingomunye wabantu abakholelwayo kuwena nalaba ke ozwa betalapha noma bejaha olokhuzana obhuti Ayanda izathu nje zi-obvious abantu mabemthanda umuntu bekholelwa kuyena ungalinge umphazamisa ngoba umphazamisa uzwakala ngathi usendleleni yakhe ungayithola usubhekana nenkingi isidingo singekho into nje leyo elapho kodwa ngiyacabanga ubhuti Ayanda ku-social media uyayi-understanda lento ukuthi la omunye umhlaba lo umuntu ukudilika ngendlela athanda ngayo ungezokwenza lutho kodwa nje abantu abehlisa imoya izolungiseka. Somcela nobhuti Ayanda asondele sikhulumeni ngiyacabanga ukuthi nabanye abathintekayo kufanele bacela ikhulunywe nje emoyeni kube into ekhulunywayo kudlulwe kuyona besithi ke mhlambe ingalungiseka kalula ngaleyo ndlela. Ngiyabonga. Nomafu ususho okuningi sisakhona la kulento zanene ngibone ngilana mangibheka la enkolombeleni engathi ubaba ulokhuzana uAyanda naye uzoba nesithangami sakhe mhlambe sabe indaba noma mhlambe namakhamera ngisazi nini asikwazi ukulindelekile ngoba nami ngithathe ngakhomenta mangikhomenta kudlulele kwabantu abaningi and abantu esikhuluma ngabo banabantu abakhula kubona ubaba Ayanda ke is neutral umuntu wawona wonke umuntu ngokwami ukwazi bese kuba futhi ke umthandeni uyi-artist unabantu ke ayimfimvilithi kubona abamkhonze ngaleli izinga lelingale. Kubalekile ukuthi mangabe kunezinto ezikanje esikwehlukanisa umphakathi sikwazi uku-engage. Ngisazobingelela ulokhuzana ngiyafisa ngabe Mbovu ngikhohliwe yazi ukuthinta ubaba uNongalo la emini kodwa makunendlela singake simizame kodwa akukho mhlambe engicabanga ukuthi ngakusho kulesi sikhathi lesi sengakakhulumi ubhuti uSigwebo ngoba kunezinto eziningi mhlambe ezibalekile ngicabanga ukuthi kumele ukuthi sizazi ngoba le nkulumo ayiqali njengoba nje sivela ngalolu hlobo lolevele ngalo. Bekwaba khona ama podcast nezindawo ethizeni kwavela babuthwa lofu ekhala ngezinto ezithile khona lapha engizwe ngathi khona izingane zakho nade khuluma izingane zakhe zayekhalile ukuthi azikufuna ukuthi engathi ngisho noma kuzokwenziwa lento eyayenziwa engathi umthwalo wagcina usukuyena kuningi okukhona kodwa ngoba ukhona ulokhuzana uMalomDennis ubhuti uSigwebo kuhle ukuthi into sizwe from the horse's mouth yasekhaya ukuze izovala ukukhuluma. Bhuti uSigwebo bhuti omdala ngicela ukubingelela ngikwamukele futhi kulo live. Ngiyabonga. Yebo ngiyabingelela. Njani baba uMbomvu? Unomafu ngicabanga ukuthi mhlawumbe nomzamo ucingo angazi. Nxese we Mahlobo. Sanibona Mahlobo. Yebo baba njani? Ngiyaphila nina. Hayi siyaphila. Angazi ngizwakala ngisengivele ngamanje eceleni komgwaqo bese ngisendleleni bese khona engiphuthuma khona. No akunankinga bhuti uSigwebo. Bhuti uSigwebo to cut the story short ngoba uhamba endleleni cha mfethu umuntu ucommentile la odabeni oluphathelene nokhuzana nobaba Thwalofu oyilegend baba Thwalofu oyilegend yakwaMaskandi ngezona zonke izinto ezenzakalayo nezinto ezisherayo la kuma podcast nabezindaba kuningi osekushiwoyo kodwa esikukhona kakhulu inkulumo ebekhona phakathi kwakhe nobaba uAnda Mswele ngicabanga ukuthi igciniso usudweshu lwangaphakathi nolwangaphandle emphakathini angazi ukuthi ubhuti njengomuntu
engibone vela khona inkulumo lapho khona engengayibona ku YouTube iveza ukuthi ubhuti uSigwebo uyena umuntu owa insista kakhulu nowalekelela ukuthi ubhuti lapha umthande nagcina kwazela ukuhlangana nobaba u12 kuningi kwabakhona ngoba ngizokubuza ukukhulunywa nangezinto eziphathe noma noma isupport ukuze kuzoshuthwa lento eyayishuthwa ngalesikhathi leso. Ubhuti bengifisa ukuza ukuphawula kwakhe ngalolu daba ukuthi into ngisuka phi imi kanjani kwenzakalana. Cha mfowethu anginqamlele nje ngibingeleleke nabafowethu abakuma comment. Uyazi ukuthi mfowethu kunento eyenziwe labantu laba cishe abakwaXhosa noma nabesuthu bayenza leyo ukuthi umfana uma ngabe engena esigabeni esithize sokuba umfana ahambe yohlala entabeni nabanye abafana bekhulisana ngendlela abakhulisana ngayo. Lokho kumenza ukuthi abuye ethi mayebuye ekhaya ibuye senenhlonipho esekwazi ukuhlukanisa umuntu omdala nontanga yakhe. Thina ke njengamaZulu ngicabanga ukuthi leyo nto leyo asinayo inhlahla yokuyenza. Yikho ukubona nje njalo masikhuluma sihlale sikhuluma into esihlaza ngoba sazi ukuthi sihlakaniphe kakhulu kunabanye abantu. Futhi thina sazi ukuthi ayikho into esiyoyikhuluma siphikiswe ngoba njengamanje sinamalungelo esawanika uThabo Mbeki. So ke vele into ya ilena nje sikhulumayo ngisho ungayichaza ngendlela ongayichaza ngayo uvela umuntu ongafuni ukuzwa ngalendlela ozobe uyichaza ngayo akezuyizwa. Kodwa ngizoyibeka into engiyaziyo ngizokhuluma mina engikwaziyo umuntu nomuntu uzokhuluma akwaziyo lapha athanda khona. Nguhloniphile nje futhi ukuthi ngize lana ngikhulumile nawe mina ngiqale ngafoyela ungizwe ngamtshela ngalento ukuthi iyanginyanyisa ngendlela eyenza ngakhona. Yebo khona ukuphatheka kabi khona unginyanya iyanginyanyisa. Ngamchazela futhi izathu zokuthi inginyanyisa ukuthi yini. Ngase ngifonela wena. Kunomuntu ke mina lingashonela ngangamfonela ngalokho umhlaka 1 ngoba nanoma yini engisuke ngicabanga ukuyenza mangabe ithinta nje ukuthi izothinta abantu noma bethinta mpho umculo ngiyangimtshela. Yebo futhi. Oyethu uyabona uba Anda Msweli akukhona lincane iphutha kule nto. Ngisho ngabe uyibuze ngayiphi indlela le nto. Akukho lapha wrong khona. Ngisho ngabe uyibuze ngayiphi indlela le nto akukho ubaba uMsweli lapha wrong khona. Kuukuthi sinenkinga yazi ngithe ngathi mangikhula ngezwe kuthiwa kunento ngangizwa kuthiwa kunento kuthiwa impene leyo nto kwakuthiwa itholakala ebantwini thizeni kodwa ngiyibona ngathi singene kakhulu emadodeni futhi semlonyeni ngendlela okwenzeka ngakhona. Angibaza abafana banamhlanje ukuthi ukukhuluma ongaka bakuthathaphi. Mfowethu lento ihamba kanje uyabona ngafonela uMasondo kwakuwelesibili wathi uMasondo unjani Sigwebo besicabanga la sinomthandeni nongizwe ukuzovakashela inkosi yoMaskandi okumalume. Yebo. Kulwesibili ngathi mina kuzoba into yanini wathi uMasondo sicabangela olwesine yabo. Ngathi uMasondo mina lento siseduze kakhulu kanti isimo asimile kahle since umalume nimazi ukuthi akasebenzi. Nami futhi imicimbi angisayithola tholi uyabo ngoba nami bengizolekelela la engingalekelela khona uyabo. Yebo. Mhlasimpe masingazama ukuthi lento ke sibuye siyihlele ngizoke ngikhulume nomalume. Athi uMasondali Sigwebo idate esinayo thina eyangolwesine akumcela umalume. Umuzi ukuthi uthini nathi Sigwebo ngoba isimo sakho siyasazi siyolekelela lapha silekelela. Bawo ewasho kimi. Kancane bhuti uSigwebo ulokhuzana ubhuti laphana uMasondo Nyambose ungamkile waveza ukuthi bayokwazi ukulekelela lapha bangalekela khona ngoba isimo ngoba phela sengichazile ukuthi mina ngoba kungasebenzeki nje kanje lento yemicimbi sinabantu bayo uyabo isiqashwana ngesisebele kulento yemicimbi uyabo.
bathi wathi bazolekelela abangalekelela khona ngathi naye lo anginankinga. Futhi into futhi leyo kakhulu yes. Ngafonela ungizwe naye wakhuluma same story. So ke ngifuna lento kuyinqamlela. Ngamfonela umalume ngamchazela ukuthi malume lana kuzofika ungizwe ehamba nomthandeni. Angimbalanga uMasondo ngoba ngiyathi malume ukuthi kancane ngazi uMasondo. Yebo. Ngafranta ngongizwe ngoba ngiyathi ungizwe uyamazi yabo. Bazoshutha kunento eyenziwa umthandeni yak TV bathi bazoshutha leyo nto leyo. Kodwa bazolekelela ngakho uyabo. Yebo. Umalume wangiphinda ngento eyi1 wathi umalume mshana uyazi ukuthi mina angisebenzi anginamali mina uyabo. Futhi ngeke ngihambe ngicela ukudla emzini yabantu ukuthi kudlo ongizwa. Ngathi mina malume no. Mina ngizozama ukuthi ngingenelele ngendlela engangenelela ngayo. Ngingqongqoze la engangqongqoza khona ngoba ngicabanga ukuthi malume uma ngabe ukuthi umthandeni uza la nawe uzoba nethuba lokubuza ofuna ukukubuza engangike ngakuzwa kumalume kusho mina ukuthi kungani umthandeni emagameni onke azakhethe yena ukuthi athi wawuyeka umculo wo12 ngoba umsizanga ngalutho. Ikhuluma ngikhuluma nomalume leyo. Ubhuti uSigwebo uyayazi lo nkulumo isuka kumthandi. Ngiyayazi phela ngikhuluma ngekhanda mina nguphuza futhi utshwala ayikho into engayikhuluma bese ngithi sengiyikhohliwe. Angiphuzi isitalo mina akaze ngiphuze futhi. Manje usuthini manje ngabantu abaphuza utshwala kodwa ke asiqhubeke bhuti yebo. Ngifuna ukuthi ke mina mfowethu umuntu omunye ngamfonela ngalento ngafonela yini baba ungubani lola we-clean government. Yebo. Ngimbikela ukuthi njengoba bengazi ukuthi uyelekelele ezintweni eziningi mina ke naye siyazana ngenye indlela ubaba nje kimi engazi ukuthi manginenkinga ngikhuluma naye. Yebo. Kuzofika umthandeni la ehamba nongizwe bezokwenza 1 2 3 manje seku late engikhumbula kahle ukuthi ukupaquza kwami ngize ngithola usizo uncedo eMhlathuze. Umuntu onesandla kakhulu ekutheni sincedeke eMhlathuze uyena ubaba ungubani. Mana webhuti uSigwebo ngoba sisemphakathini ngale nkathi kuzoza omthandeni isimo esenziwe ekhaya uku-accommodate ihambele ezobe zikhona noma mhlawumbe kuzobe kunosaziwayo ngoba phela ungizwe usaziwayo umthandeni usaziwayo. Kwagcina kuphoqelele ukuthi nigcine nize nilekelele umasipala noma mhlawumbe eMhlathuze ukuze nikwazi ukuba accommodate bebe bezoshutha mhlawumbe ishow ekhaya. No phela mfowethu yabo nje mina njengoSigwebo. Yebo bhuti. Ukuza kaMthandeni kumalume ngakujabulela uyabo. Yebo. Kujabulisa ukuthi akekho umculi oseke weza lapha ekhaya ethi uzohlala nomalume uMthwalofu kunento azoyikhuluma naye uyabo. Yebo bhuti. Le yanto ngayithanda kakhulu uyabona. Ngawokuthi bangakutshela ukuthi mina izingane ezinye zikaMalume uMthwalofu malume nezingane eziningi kakhulu. Zayingafuna umthandeni eze laphana. Zazi ngimise ngombuzo oyi1 ukuthi ngoba wathi umculo woThwalofu wawuyeka ngoba umsizi uzofunani manje pho kuThwalofu ngoba into ephathene noThwalofu futhi yena imsebenzeli. Uyabo? Yebo. Ngagcina ke ingane futhi kodwa ubhuti uSigwebo wakuvumela futhi lokho naye ebewayekwazi wakuvumela ukuthi umthandeni eze ekhaya. Njengoba phela ngithe ngigule ekhanda athi bengikhuluma khona lokho ukuthi la emculweni mfowethu kunento ekhona manje okumele abantu be-understand. La emculweni uyazi ukuthi mina njengoSigwebo ngingakhuluma into manje ngiphinde futhi kusasa ngikhuluma enye ephikisa le kade ngiyikhuluma. Yebo. Yabo yini into eyenzeka emculweni ingoba ukukhuluma kumahala uyabo. Nanokuthi ulimi ngoba luhlala ematheni nje amathe kuyenzeka kushisa ukhuluma into ozoyikhuluma manje aphinda kushisa kusasa uphinde ukhuluma uphikisele into ade uyikhuluma uyabo. Ngayithatha le nto kaMthandeni mina njengento eyijoke ezumculi uyabo ukuthi ubengayikhuluma personal ukuthi ulwisana nomalume uMthwalofu uyabona. Nezingane futhi ngayi-understandisa ukuthi cha lento ayiyona lento enicabangayo uyabona. Okungenze kuMthandeni wayeyikhulumela uzofika ayichaze kodwa babeni mayifika la uyabo. Ngawokuthi izingane zagcina zithi hayi lento le angiyiphathe mina ngize ngiyiphethe
Uyabo? Ngiyezwa. Mina ke mfowethu uma lumthwalo ngiyomlwela ngize ngife mawuthi kuyofa mina kuqala ngoba ngicabanga ukuthi yena umuntu mina engihlale naye sihlale endlini eyi1 iminyaka engaphezulu manje ko20. Uyabona? So ke yikho ngingafuni ukubona umalume eqhaphazeka. So ke mfowethu ke ngifuna ukuya kulento mina kaMsweli kakhulu. Ngiyakubona konke lokho okunye. Yes. Engicabanga ukuthi iyona esibhizi ngayo. Futhi sayithola inkomo kwenzeka akunankinga. Into engayisho nazo nabulala ngisho inkomo. No mfowethu vele mangabe nje umuntu obahloniphayo abantu sazi isintu nesizulu. Umuntu mawuzovakashela umuntu omhloniphayo noma omkhonzile wenza lokho kusemandleni akho, uyabo? So kumasipala ke ngokuthi sasingeke sithi ayisithengele igrocer nani ngathi sekulanjiwe manje lapha ekhaya. Sasenzela thina ukuthi abantu bedle ngoba sasathi okay. Hayi ukuthi sasingehlulwa into ezodliwa umthandeni nongizwe cha. Kodwa sasathi masingathi uzumthandeni ngakithi. Kunenqaba yabantu abazofika lapha ekhaya njengoba kwenzeka vele, uyabona? Yebo. So sasenzela leso simo leso. Esikanjalo. Yabulawa inkomo. Ngase ngiyamtshela uMasondo ngizocethi ngizomgada mina umalume ukuthi nifike right engakaphuzi. Ngoba umalume mangabe sephuzile yonke into enzobe niyikhuluma naye kuzose seyikhohliwe umalume yonke lonto. Uyabona? Because umalume usemdala, uyabona? Yebo. Uma esephuzile futhi uzokhuluma noma ngayiphi indlela kungenzeka abanye begcine sebephoxeka, uyabona? Ngoba umalume ukhuluma noma kanjani, uyabona? Yebo. Wathi uMasondo isikhathi bazosigcina. Umalume mina ngahlala naye ngimgadile kwaze kwashaya u12. Ngabona ukuthi angikwazi phela ukugada umuntu omdala awontanga yakhe bayaphuza ngapha selo ngimgadileke manje ebe eyazi ukuthi unotshalo kwakhe akubonile ngikuthenga, uyabo? Yebo. Ngamnyaka umalume baze bafika ngo2 ke uyacabanga umuntu oyiphuzela nje ugoloko nje ongaphuza ubhiyo uphuza nje ugoloko ukuthi mangabe ezoqala ngo12 ukushaya uthi uzomfica esenjani, uyabona? Ngaphezulu umdala lo muntu, uyabona? Yebo. Vele usukhuluma wedwa, uyabo? So mfowethu bashutha nomalume bangibiza futhi udaba seluphatho bangibhize emabhodweni lapha na mina bangibiza ngafike ngalalele ngangulalela ngasuka futhi ngahamba ngayibuyela emabhodweni, uyabo? Ukufika kaBaba Anda Msweli akuyena uAnda Msweli ukhuluma indaba kaMthandeni, umalume ukhuluma indaba kaMthandeni futhi akakhulumanga ngoMthandeni ukhulume ngongizwe uMsweli, yabo? Yebo. Umsweli mfowethu mangabe ukufika kaMsweli miyeza ngeke nginitshele zonke indaba njengabantu bafowethu ababuye bebengathi bazi intatheli futhi abenzazi zonke. Ngizokhuluma lokho enikufuna kuphela manje. Unakho kanjani? Akunakho okunye engikwaziyo. Engikutholile ngizwile ukuthi ubaba uMsweli ngoba kade ekhona ufike walekelela umalume ngesamba esingaphezulu kwemali elinganiselwe yenkomo angazi bathe ethi 10 kuyaphezulu. Angisho ukuthi kuconfirm lokho kodwa ngizilo nje ukuthi kushiwo naye lapha dengizwa khona ukuthi lapha indlela ehamba khona uhambe wacoshele ebhakedeni lakhe wasiwashiya imali ukuthi 10 to 15 kuyaphezulu into kanjalo ukulekelela umalume mhlawumbe ukuthi abone kwezinye zezinto lapho kushoda khona ilokho bengisakuzwile bese kuba ne-interview but of which ngikhuluma ngento ekade i-off cameras ukuthi uthe uAnda Msweli engashuthwa ngikutholile ngisabuze mina ngithi ngizoba nohlobo lo live olukanje lapha ade ngithola khona angazi ke lokho kwaziwa oSigwebo naye umalume ngoba kade bekhona ekhaya of which bekuwubuntu ke uma bevakashela umuntu ongasasebenzi njengawo umalume bekukuphila kakhulu umalume wakhala even na kuma podcast ngaphambilini wathi ngoba kade kuza umcimbi yena ese kanje bekube kubi kuze kwadingakala ukuthi anxenxe somewhere abantu abathize ukuthi bazame ukuthi bamlekelele ukuze ezokwazi accommodate abantu abazobe besekhaya. Lokho engikushoyo ngikhuluma iqiniso mawukuthi mhlawumbe kunomuntu objectayo ngicela ukuthi angiphikise with fact mangabe kungenzakalanga ngoba abantu bayabuka la and abantu baphinde babe izintatheli nabo ngokwabo. Ngiyabonga. No Miyeza ngifuna ukuthi ke mfowethu yabona futhi ukufika kaMsweli bekunomncwabo kaBaba oshaya isiginci ngayeni zoma
Yebo. lapho okukhulume khona ubhuti uSomnandi ekhuluma ngama legend. Yebo. Okushuthi ngicabanga ukuthi uSomnandi ke umuntu loyana engingakholwa ukuthi unenxa nomalume futhi engazi ukuthi uhlala efisela umalume izinto ezinhle. Okushuthi igama lika malume ushuthi akalithintanga lapho. Kwase kuba nabantu abangenelelayo ukuthi akangakhohlakali uma lumthwalofu, akangakhohlakali futhi ucela zimnike. Eze abantu abama legend, uyabona? Ubaba uAnda Msweli-ke ungena kanjalo kulento mayibona kulokhu kukhulunywa kuze kucommentwe nasezintweni zakhe epage lakhe ukuthi ubaba uMsweli kusamele kayobheka uthwalofu, uyabo? Isimo sathwalofu asihambi kahle kubhala abantu bepage lika baba uMsweli. Ubaba uMsweli kusefonela mina. Usefonela omunye ubaba angisathi ubaba uZondi. uZondi lo wama driving school eThekwini. uZondi usefuna inamba yami uZondi uyithola kuZimdola. Sebeyangibuza ke ngomalume ngiyabatshela isimo sikaMalume asikho sihle since kuumuntu ongasasebenzeki nami futhi ngingasakhona ukuthi ngibizwe emcimbini nemicimbi engibizayo sisebenza ukunderstandiswa into eyenziwayo so sengize ngathi sathi hayi ngivele ngiphume kulezi zinto zomculo nami ngihlala ekhaya ngiphile ngendlela engizophila ngayo uyabona yebo wayesengitshela lo baba cha kade khuluma noMsweli bafuna ukuzobona umalume belekelele lapha bangalekelela khona since kuumuntu ophila ngokudla amaphilisi manje okungamele ngempela okungathiwa ibreakfast akanayo ekseni uyabona ngase ngithi mina baba ningeza nizoza nini wayesethi ayizoke efonele uMsweli wamfonela uMsweli bangifonela sebebobabili bathi sizofika kusasa ngathi kubaba uMsweli ngizocela ningazi sesikhathi ukuze ngizogada umalume engaphuzi ngoba umalume mayeke waphuza uzosuka akhulume ngenye indlela uyabona kanti mina ngiyayihlonipha indlela osebenza ngayo baba uMsweli akumelanga ke bese ngathi manje kwafika umculo kaMaskando oyilegend wazolimaza indlela yakho yokusebenza uyabo yebo nenhlahla ubaba uMsweli wangihlonipha mfowethu wangithatha la empangeni ekseni wathi asambeni sengimalume ngathi mina ngicela siqale enkosini siyobika enkosini ngoba yonke into esuyenza ngamalume even nje umthandeni ngahamba ngobikela inkosi bezofika uyabo ngoba umalume thina ngakithi obuka ubaluleke kakhulu mhlambe bengangamnaka abantu bakwezinye indawo thina umalume ngakithi ubaluleke kakhulu ukuthi ayikho into ongayenza kumalume ngempela bese nje ngempela ukuthusa uyenzile nje usuyenzile yabona siphila nje kanjena uyabo masifika futhi kumalume ubaba uMsweli afika athi ngidlala isicephu phansi nesithathu isicephu ngisendlala bekuyimina nomalume sobabili ngidlala isicephu phansi avula ibhakede athi ucela ukuthula inkunzi embongolo abantu kade ngihambe ngokucelela inakhunjane kubo into yokuthi uphile akaze ngize ngiyibale niyosala niyibala ngoba angifuni ukuyishutha uyabona ngoba mangayishutha ngizobe sengikwehlisa isithunzi wayithulula le mali baba uMsweli estation yayi no 10 rand nje abaningi no 20 rand no hlweza uyabona yebo sayigoqa nesicephu sayibeka eceleni wayesebuza baba uMsweli ukuthi yini inkunzi yembongolo ongathanda ukuthi ngikhulume ngitshela abantu ngawe since umuntu ongasaphathekile kahle ngokuphila empilweni nangendlela ke nje ukuthi ophatheka ngayo ngomasipala bangakini abangakunakile ngakhona yabo yebo wakuveza kumalume akuveza kodwa wayesethi ngisacela enkulumeni ozongibuza yona Msweli wayembiza ngesithakazelo Ungamshiyi uNjomane wasemhlathuze ongisize ngokungithengela inkomo ka17,000 nihlaselwe ungizwe nomthandeni inkulumo kaMalume leyo ngikhuluma kaMalume leyo kungakashuthwa uyabo yebo ukuthi ngizocela mawungibuza ngifuna umbonga lo muntu ngoba wafihla izinqe zami noma ihlazo lakithi uyabona wewubhuti uSigwebo ikhona igama la elisebenziswa umalume lokuhlasela ngicabanga ukuthi walizwa lingakabikho on cameras abantu bakuhlasela kanjani nivumelene ukuthi niyabonana futhi ngesihle ngoba mawusebenzisa igama ukuhlasela sekungenye ukuthi akakuvumi ukuthi beze ukuhlasela kodwa ke futhi wayekwazi ubhuti uSigwebo wawusuthini malume mayesethi kuMsweli ubehlaselwa mfowethu umalume phela ukhuluma noma yini indala kunami mina ngikhuliswe ngenhlonipho
uyaphoxa noma manje kunabantu asebagxeka. Ngiyamazi mina umalume. Yabo? Hayi, ngizwa kahle bhuti futhi ngiyabaza abantu Nawe miyeza phela musulokhu ungibuza imibuzo manje engayi-understand uma ufuna ukubeka lento mina ofuna ukuyizwa ngiphume kulento yabona. Alright bhuti ngiyezwa ngilalele. Kwethu ubaba uMsweli kuthe kusakhulunywe kanjalo. Wasuka ke ubaba uMsweli kwaphoqa ukuthi ayofunda manje itraffic. Uyabo? Yebo. Engakaqedi umalume ukukhuluma lento, uyabona? Yebo. Uma ngabe esebuya uMsweli wathi kumele aphuthume eThekwini. Kunesimo ngeke siphuthume eThekwini ngicela ukuthi sishutheni mashinyane ngane yami siphuthume eThekwini, uyabo? Yebo bhuti. Engakezwa uMsweli ukuthi umalume omthandeni babezokwenzani, uyabo? Yebo. So indlela mfowethu uMsweli abuza ngayo, ubuza njengomuntu oshiye vele indaba ithi ena fanele kubongwe lapha. Yikho ebuthi omthandeni babezokwenzani, uyabona? Yebo. Vele ke umalume mfowethu angifuni uqamba manga. Umalume vele akathi omthandeni babezokwenzani. Oh. Akazi vele. Ngoba bamfica vele umalume ephuzele. Wakhuluma ekukhuluma, uyabo? Umalume mina izolo ngizathi malume ngicela silibuke lolu hlelo lukaMthandeni luzongena ngo5:30 uyabo mhla simpeke ebese uya understand ngoba bakufica vele kulesi simo ayikho ivideo futhi eyavela ukuthi nayo inkulumo kade uyikhuluma uyabona kufaneleke malume ungazi ukuthi kwakumele uphendule uthini uyabona Yebo bhuti. yakhuluma yakhuluma kunenkulumo esho ungizwe lapha ethi ngilethe nayo inkosi yoMaskandi utshela umalume isho sebefike eMthandeni isho lapha ku TV ngizela naye inkosi yoMaskandi uyabo umalume ubuza mina ukuthi awukahleke emshana mangithi lo mfana uyezofuna ukuba inkosi yoMaskandi ngirong kuphi ngoba nangi lona ahamba naye uthi ulethe inkosi yoMaskandi utshela mina kwakumele ngithini ke mina umuntu mayisho njalo ngoba wayezongibika ethi njengamanje angiseyona inkosi yoMaskandi manje inansi ilapha athi malume yikho phela ngizenze mina ngoba phela usuze wayibeka ke mfana kufanele kuye emsakazweni ngihambeke ngiyokubeka uyabo sekusho umalume lokho uyabo kodwa nje bafowethu vele into emhlophe ingcoliswa ibala elimnyama kodwa sayidini likaMsweli ngisaqala imkhiba kuMsweli kulento ubaba uMsweli akekho umuntu ongamazi ukuthi usiza abantu uyabo nanokuthi udla imali yama donation ngicabanga ukuthi sikuzwa ngabafowethu laba abazi kakhulu kunathi uyabona mina nje ngaye ngafaka ebhakedeni lika baba uMsweli uma ngabe seyibuye ezosiza ekhaya nginalento yokuthi okay lento yokuthi uphosa ngenhla umukele ngezansi iyenzeka manje ngoba naleli bhakede selihamba liyabuya lizaphi lize ekhaya manje lizosiza ekhaya nawe kini liyosiza mase kunenkinga angingathi bafowethu umuntu mangabe ngempela ungakehlelwa zinkinga edinga ukuthi usizwe abantu bese uhamba uthuka abantu yabo even nalento kaMthandeni uyabona abafana bakithi lento kaMthandeni leyanto yaba inhle ayibanga naxopho ndawo right umalume uyikhulumile ngendlela ayikhulume ngayo nangendlela yena ayi-understanda ngayo uyabona asikho idinga ukuthi manje lokhu kulwiswa uMsweli kulwisa umalume abantu abafuna ukulwisa umalume abalwise mina ngoba imina engavuma ukuthi uMthandeni naye lapha ekhaya webhuti uSigwebo usuzokhululeka kunento lana ilento zanile oyiphakamisile umalume uthi wayengazi ukuthi oMthandeni babezokwenzana kuvela futhi ukuthi umalume kwaze waqala ukuphuza ngabo 12 elindo oMthandeni lokho ngabe wakusho ukuthi umalume wayelinde abantu engakwazi ukuyikhululekela njengomuntu omdala ngabantu ayengabazi ukuthi yini injongo yabo bezekhaya ngicela ukuyibuza nje besiba u2 uma ungizothi ngiqale ngathini nakho njalo emiyeza mangiqala inkulumo yami yebo bhuti ngithene mina ngaconvince umalume ukuthi oMthandeni ungizwe uza noMthandeni bazoshutha into kaMthandeni ye-TV yebo yabo yebo bazoshutha into kaMthandeni ye-TV hayi futhi ngingabuza izinto eziningi ngathi ngiyixoki noma ngiyintatheli no kubalekile ngiyezwa mfethu into engicabanga ukuthi la esuse kakhulu uthuthuva kubaba uMsweli ukuthi abantu kade bebuza ukuthi mina amakhomanati ngiyabona ukuthi kungane bebuza ukuthi ubaba uAyanda Msweli ubuza kanjani ukuthi uMthandeni noNgizwe babezokwenzani la uma ngabe ezobona uLokhuzana uma ngabe ezobona umalume lapha enye into futhi ngeke ngabona abantu bekhomenta ngayo ukuthi
ubaba uLokhuzana ubaba laphana uThwalofu legend kaMaskandi iqale kakhulu ukuvelela noma mhlawumbe ukuthi bakhulume ngayo ngoba abantu bebeyijombile indaba yalaphana yentshebe le kade idlulile emhlabeni ezingane zoba bathi umuntu okade ekhona noma mhlawumbe okade evelile veza ubaba uLokhuzana ubaba uThwalofu bekuuye umthandeni ngoba kade ebonakala ku trend einkundleni zokuxhumana so bese mase kusuka lapho sekulandela ubaba uAyanda Msweli usemvakashela eduzane after lento kodwa ke ungilaphile ngoba ushilo ukuthi into isuka lapha emncwabeni nama legend ubaba uThokozani la ngaye ekhuluma ngawo ngicabanga ukuthi kuyawuphilisa umphakathi lokho ya futhi mina ngokwami nje ngicabanga ukuthi futhi ungiqedile. Hayi no webhuti ake ngibonge ngesikhathi sakho nazo zonke izinto ezenzakalayo ngicabanga ukuthi nabantu ku social media kuzoke kwehla inhlamba mhlawumbe ebheke ubaba Ayanda Msweli ngoba ubaba wesizwe futhi ubaba ophila ngomphakathi nomphakathi eduzana ngazi noma ubhuti usigwebe ukhona namazi mhlawumbe akafisa ukudlulisa kwadlulisa emphakathi bese ngivala live lo ngoba after usukhulumile ebhuti anginayo into engingayisho after lokho anginalo ulwazi oluningi ngezinto eziningi ezenzakalayo bekukubuza nje lokho nalokho ngoba nami ngithuke sengikhomenta ngakho kwasho ukuthi okunye ke bengingabriefekanga ngokugcwele ngakhona konke okuyizikhala zemibuzo no ayibalekile isikhathi lesi ngoba social media yaxova siyokhuluma nje. Cha futhi engingakusho nje ukuthi into yokusiza uma uMthwalofu iyaqhubeka ubaba uMsweli uyayiqhubeka ukuthi obani bathini ngasikhathi sini izoqhubeka nje yenzeke iye phambili asizakala uma ngendlela asizakala ngayo ukuthi ubani ubathini akwakhe lokho asihlangana nalo masisimba thina. Futhi kunenye futhi into ekhona yokwazi ukusiza umalume ebheke ecelene bayi-arrange obaba Ayanda Msweli. Ya phela ngithi kodwa manje le ayifuni mina nawe yenziwa uMsweli leyo. Cha hayi phela sengiyabuza ngithi abantu bayathanda ukwelula izandla kwabo phela lokho uMsweli athi ukhulumile uqedile umuntu olulisandla uzosilula ongafuni futhi ayeke. No bhuti omdala ngibonga kakhulu isikhathi sakho mfethu ngiyathobeka kakhulu kulesi sikhathi lesi angibonge ngibona bonke nabantu ade bekhona kwipanel ngicabanga ukuthi konke kucacelana noma ubani neqiniso lonke mhlawumbe uthi utheni uLokhuzana umalume mayesebona ivideo le ayeyenzile ngalela webhuti ngalenkatheni omthandeni namagama futhi akawakhulumile kade senobaba uAyanda uNongalo. Hayi manje mana ndaba nale nto akekho umuntu unendaba nale nto kubantu bakithi angithi ekhaya kithi alukho uhlanya. Oh baqonda umalume. Alukho uhlanya kithi hayi umuntu onendaba nayo ke into ekhulunywa lapha. Thina sakwenza Bhuti usigwebo no kulungile bhuti omdala ngiyabonga ngicela udrive uphephe lapha ebusuku ngibonge nje ukungihlonipha mfethu ngingeyilutho ngiyakuhlonipha kakhulu bhuti omdala niphile njalo ekhaya nomalume.